Umholi we-EFF uMnumzane uJulius Malema uthe bangasebenzisana ne-ANC kuhulumeni wokubambisana ngoba-ke le nhlangano ngeke-ke isakhula ngokwezibalo. UMalema uthe uKhongolose uzoqhubeka nokwehla njengoba-ke njalo uma kunokhetho lenhlangano yehlelwa-ke ukwesekwa. I-ANC esingasebenzisana nayo kuhulumeni wezokubambisana ngoba-ke njengoba-ke yehlelwa ukwesekwa ngeke abaholi bayo bezikhukhumeze. Iqembu esizosebenza nalo sifuna-ke libuyise umhlaba kuvulwe imitholampilo ubusuku nemini kuphinde-ke kuhlinzekwe ngamaqakelo mahhala, kusho-ke uMalema ekhuluma nabezindaba ekomkhulu lemiphumela yezokhetho-ke eMidrand ngoMgqibelo. Uthe-ke bayajabula ukuthi i-ANC-ke ichuthwe amaphiko, wathi ngisho-ke ezinkundleni zokuxhumana abaholayo bathule du. Uveze ukuthi-ke sebebonile ukuthi abantu ababeseka noma-ke abebaseka-ke KwaZulu-Natal bangabantu-ke bomholi weqembu uMkhonto weSizwe uMnumzane Jacob Zuma. Uthe-ke siyajabula ngoba-ke sesiyazi ukuthi sisekwa-ke ngobani e-KZN noma-ke bekungebona abantu bethu laba-ke ababeseka kodwa-ke abantu abaduba-ke i-ANC emva kokususa-ke uZuma. Kwakumele-ke sibone ngesikhathi kuboshwa kuZuma izibhelu ezisuka e-KZN ukuthi lo muntu-ke kube khona-ke abameseka, kusho-ke uMalema. Uthe-ke bazimisele ukusebenza-ke ne-MK nasezifundazweni. Uchithe-ke ukuthi i-EFF iyashabalala njengoba-ke ilokhu yehlelwa-ke ukweseka. Ayifi i-EFF, ukuvumbwa kwe-MK yikhona-ke okusephuca amavoti. Iqembu-ke lilahlekelwa kakhulu kulokhu lolu khetho i-ANC. I-EFF-ke iwinile, siyakwamukela-ke ukushawa. Uveze ukuthi-ke bayamukela imiphumela yokhetho, noma-ke asinamengameli kumanje okhona-ke ezweni kwalo okhona manje-ke akanaso isiqiniseko ukuthi uzoba ngumengameli. Ngeke sifonele muntu thina-ke, abasifunayo bazosishayela bona ucingo ukuze-ke sixoxe. UMalema uthe-ke izembe lizogawula kulabo abavilaphile-ke bangasebenza ngesikhathi-ke sokhetho. Sizolushintsha-ke uhlu lwabaya-ke ephalamende nabaya-ke esishayamthetho ngoba-ke kukho konke-ke abangenza noma-ke bo bonke noma-ke ngoba kukhona-ke abangenzanga lutho noma-ke bazozihoxela bona ngoba-ke aba noma-ke ongasebenzanga akayi-ke ephalamende.